Sanibonani, ngiyabingelela kakhulu. Ngicela ukubingelela ngalamazwi athi impilo ayimfuni umuntu ogagamelayo. Ngicela ukuphinda. Impilo ayimfuni umuntu ogagamelayo. Kodwa impilo ifuna umuntu ophikelelayo. Ngizama ukuchaza ukuthini na. Kwisizukulwane esikusona kubonakala ngathi yonke into eyenziwayo kuyagagamelwa. Yingakho noma uyithola leyo nto ngoba uyithole ngendlela ogagamele ngayo ngama-shortcuts akho, leyo nto ikwenza uphakame. Abanye baphakanyiswe izinto kanti bengafanele zibaphakamise, beyifanele ibathobise. Babonga uNkulunkulu ngazo ukuthi uNkulunkulu siyabonga ukuthi ngithole lento bengingayideserve. Sishawa yinto yokuthi kwisizukulwane sikusona baningi abantu abashawa ukulinda. Kuyiqiniso ukuthi sonke sifuna ukuphumelela empilweni, kodwa check ukuthi uphumelela kanjani. Kuyiqiniso ukuthi abantu abaningi bafuna ukungena emshadweni, kodwa bheka ukuthi emshadweni uthole kanjani. Ungawutholi ngama-shortcuts, uthole ngendlela e-right. Noma athi uthole umsebenzi, uthole ngendlela e-right, uthole ngama-qualifications akho. Ungawuthola nange-experience onayo, kodwa ungenzi ngendlela ngelinye ilanga ozophinda uyisole wena. Uthothi nasi sibusiso sifikile kodwa usi-enjoy, ngoba indlela wasithola ngayo wasithola ngokugagamela nange-shortcut. Awusitholanga ngokuthi ulinde, kanti ngesinye isikhathi ukudileya kwezinto kwenza ukuthi nawe ama-muscles akho omqondo ifike isibusiso so-right, songakwazi ukuyi-handlisha leyo nto, uzokwazi ukuyiphatha kahle. Futhi into elindiwe eyisibusiso iyakuthobisa. Lo msebenzi owutholile mawuthole ngoba ukade ulindile uyakuthobisa. Awukwenzi ukuthi mengabe umakhelwane wakhe kubingelele usuvele ubhekelile, usubona ngathi ukubangela isicefe umakhelwane yonke yabona lento enjengalezo. Uma ungabe uhamba ngemoto kube ukuthi imoto yakho usuvele uvale amawindi ngoba ufuna ukubingelelwa emphakathini. Abantu ade uhamba nabo, ade ukhula nabo, bophila nabo, onguko-drive. Uma ungabe abantu bengena emzini wakho usuthi usuvele uthi hey, shoes off, yabo. Kungcono abantu bayikhumulele bona iy'cathulo ngoba bebona indlela akuyiyona umuzi wakho, kodwa ungabi wena ukuthi shoes off. So kubalulekile ukuthi izinto esizithola empilweni singayitholi ngendlela engasiyona, ngoba sizolinyazwa yiyona leyo nto ukuthi siyithole kanjani. uNkulunkulu akanibusisi, uNkulunkulu anigcine, anilondoloze, singagagameli empilweni kodwa siphikelele empilweni, siqhubeke nokuphikelela. Noma ngathiwa kuthatha o5 years, o10 years, o15 years, kodwa kuzogcina ku-right. uNkulunkulu anibusise. Amen.